everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So today sizobona ingane kama-yogurt. Yes, ingane yama-yogurt. Akusho kodwa phela mina, akusho mina, kusho abantu bathi ingane yama-yogurt. So khona ivideo-ke etrendayo all over social media yengane efananise nayo uma-yogurt. Bathi abantu noma kanjani, yabo le ngane eyakhe uma-yogurt. Asambe nisuke yoyibona-ke lowo ngane leyo-ke yama-yogurt. Ngiyacela ukuthi uma uyaqala phela ukufika lana, share phela, subscribe-ile ukuze ungaphuthelwa amavidiyo afana nalawo. Asishoneni khona-ke wena kuzongitshela ukuthi le ngane ngempela yakhe uma-yogurt or kuhambisana nalabantu abathi uma-yogurt mncane kabi nje ukuthi angaba nengane endala kanje. Asishone khona. Ayikho-ke isawundi yale video ngoba isuke inengoma yakhe uma-yogurt, so ngeke ngikwazi ukuthi ngiyidlale lana ngoba kusuke kudlala ingoma yama-yogurt, otherwise izothola i-copyright. But kusuke emtshela ukuthi vela kwikhamera ndoda abakubona ukuthi hayibo nayi ingane yama-yogurt. Angathi kodwa yena-ke bandla kusuke namahloni, Nkosi yami. Usuke esaba nje ukuvela, but nje uyena nje uma-yogurt lo mfana, uyena ncamashi isithombe sakhe, umuntu oyedwa lo. Saze kwenzakalani. Sesiyozwa ngawe-ke, usuyokhomenta down below ukuthi wena uthini. Ngempela ingane yama-yogurt le noma nje ukufana kwabantu, mhlawumbe abantu bandawonye nje abadukelana, asazi guys. Anyways-ke bekuyilokho for today. Siyivala lapho ivideo namhlanje sibeka ungqi. I really hope ukuthi enjoyile ivideo. If uyi-enjoyile ivideo ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usaluse usmash nalo subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.